Mangingamtholi ubhuti uSgwebo ncane ngilandela ubhuti Thwasa. Thwasa lekhansela. Oh, ngeke ngambona naye commentile. Ngeke ngambona naye commentile ubhuti uThwasa lekhansela emavideo na. Anithegeni uThwasa abafundi lekhansela aqhamuke ngapha. Sondela uThwasa Yini lekhansela ngapha. yini bona labaculi befuna ukuliya beyokotshwa la abanye angisho laba ubhuti uThwasa nolukhona nobhuti uSgwebo. La abanye nje la abancane laba befuna ukukotshwa la ukuthi abangena ngoba ngabe bayangena kukhulunywe la ngoba madoda yeyibo. Yeyibo. Uxove wadi la. Silungisa icountry la, silungisa izwe la. Abangena abantu kukhulunywe kuze umuntu ezobona ngicane lento mhlawumbe mina vele I'm ready ukuthi vele ngizovayeleka emicimbini anginamsebenzi kodwa futhi nginomsebenzi ngoba ngiyakuthanda ukuyojabulisa abantu ngithola imali kodwa kunokuthi ngeke ngimoshe ilokhukane imali yengane zami ngiyakhona ngingatholi lutho. Wathi bathi nepho Vivo. Yomthegeli na upholezela. Kodwa uPaul uhleze uhleze eqasho lokushaya inqina. Maones. Kunjani futhi? Ngithola nobheki ihonga. Oh, nobheki ihonga. Nkosi yami ubheki ihonga. Yebo. Ngena webheki ihonga. Mfaka Mtolo. Ya mfowethu. Mfowethu mina mfowethu ngeke ngize ngiwabiza amagama emcimbi kodwa ngicela ukusho ukuthi umhlelo womcimbi banakho ukusithinta thina sisebasha nje sisafika yabo. Mhlambe athi mfana usicela uze emcimbini sizokunika u2000 yabo. Ya. Ngikhuluma ngemicimbi nje serious angikhulumi ngemicimbi emincane yabo. Ya. Uma uthi wena mhlawumbe ufuna u10000 athi hayi 10000 engani ufunwe wosibanibani lo sonika wosibanibani. Uyabona ukuthi abaculi labanye abakhulu lalela nabo uzosiweshezisa la nasifihli la siyaxofa la siyakhuluma siyaxofa mfowethu yabona uzoliba ufihla amagama abantu ukuthi ubani ini uzosilima ubalo akuneza u2000 waqashwa u2000 ubani akuneza 2000 kuze kucaca ukuthi phela isilungisizwe la ubalo waqashwa ngo2000 mfowethu lo yakudala ngalo ubona khona ngempesheni ezalwazi vele mangabe uyasaba ukumveza ushaya ikhona la phela mina angeke mina kuthiwe ngizoba lo mali leyo sengizokhuluma ngithethe ngoba ngisasemusha kuthiwa abaculi abadala abayivuma lo mali uyabo. Yimuphi umculo omdala wayivuma? Sanibonani niyaphila. Ubanike lo mculo omdala ubani? Owayivuma. Isho ubani igama lakhe sifuna igama lakhe ubani? Sizokhonyuluka kodwa phela manje ngizosuke kumele nenkinga mina ngisemusha. Niyaphila bafowethu. Inkinga iyo vele onayo manje. Khuluma baba yabona ke nje. Niyaphila. Siyaphila njani nina? Sikhona bafowethu cha. Asibonge Mfaka Mtolo walithinta ithumba mfethu kade liqumbile singazi sokhalapha. Kodwa fanele silikhuluma iqiniso. Into ofanele senze singabasukela abantu sisho kuyikhona khona. Lapha eGreat Town khona ubaba onama driving school. Khona ubaba onama driving school. Wangisusa la eGoli bafowethu ngaya khona emcimbini wakhe. Babubani? Ngizomkhumbula ngoba nabaculi sasinabo ngisabakhumbula ngizokutshela. Kwakukhona oDulasi, kukhona oMfezi, kukhona omqabulesheshe, kukhona osiceba ngani bagcina befikile yini. Kodwa ngobuningi babo kwakumcimbi wama-award omzinyathi. Lapha ya umuntu engimkhumbulayo uShelembe angikhosho noma uyimena noma ikhansela lapha eGreat Town. Abanye kwabo bahleli bemcimbi yakhona. Into mina akabayenza kumina imali bayifaka noma ingaphelele kwaku 3000 baqede bayireverse ngithe mengifika sengiyafona hawo imali angisayitholi benza sengathi bazobe beyilungisa up until kuze kube namhlanje angazi ngitsho lo mali lo
So nje bafowethu siyabonga mawukuthi bakhona abanye abasebenzi. Ithini number bhuti siqinisa ngicela ubhale number lo baba lo phansi. Ithini number yakho? Mana bafaka ngoba ama-poster nginawo ama-video akhona nginawo ngizongena ngalena ngisave nje konke ngizokusenda la kumkhaya usiqiniseke ku-WhatsApp kule ngizokuthola. Okay. Yeah. Ayenziwe follow up okuyiprove lento engiyikhuluma omshazi bonke laba abathanda umsinsila babekhona enginesho yakho namavidiyo ngizokusenda nje for ukuprove okulento engikhuluma ngayo into Lo wahluleka funa ukungibhebha goli. Lo masimba umshazi ahluleke funa ukungibhebha goli umsulu. Okay bafowethu othi ngidethe labanye ngicela ukwehla kodwa mkhaya ngizokusendela into engikhuluma ngayo for Enye ezisha nje lefuna ixoxo la kuMaskandi ingabi khona nje ingatholi MC lo msunu nje lo ngoba ubhebha ingane la uzobhebha ingane la imculo nakazange uzosebenza. Uyazi uqiniseke bafethu niyaphila. akunankinga wemkhaya ngizokuthumela ngale ngicela uqinisekise labanye Bafethu ngishusha network man hey kanti imnandi indaba ekhulunywa la. Yabona foka mntolo umshazi ugodla imali uvese godla imali uthola ukuthi egange ethi hayi usicela ikampu yanifuna emcimbini yabo kodwa uthi imali ayikho uma uthi uyezwa kodwa usicela ikhona imali ayikhiphile uyaganga kumshazi hey akulungile bafowethu abangena Enye into efuna ukukhulunywa ngayo le akebe vele obala abadliwa umshazi ngoba mina ngiyavela obala wangizama wahluleka. Mane zawukwazi ukufika kumshazi hayi mina ngeke mina ngoba phela mina umshazi base kuzoba yilokho kuthiwa ubheka imshengi ekuthiwa itabane zokuqina lezo hayi bo umshengi uganiwe bakhaya Asingadukisiki sabe sikhulume yalo mdidi lo asingadukisi isihloko esikhuluma ngaso. Oh khona bebuza lapha nge-spring picnic lapha activation cha iyakhokha i-activation ingikhokhele nje kahle nami. Uyabona ke nje bafowethu sise lapho nangikhumbuza le ndaba zo spring nozogcwalisa nani. Yeah. Ayikho kumcimbi okhokha kahle njengalento ephathene nalelo kusuka kuyigcwalisa imabhida angikaze ngikhokhele kamnandi kanje. Khokha kamnandi ke lo mcimbi loyana ukhokha kamnandi ngendlela eyisimanga. Angikaze futhi ngizwe even amakhoze sengiwathi akekho umculo sathe hayi unenkinga lento kunganento ethintwa igcwalisa ingabe igcwalisa imabhida noma in kodwa nje hayi laphana kukhokheka kahle lokho enisuke nivumelene ngakho kuba yikhona kwenzeke kube okunye kuseceleni. Yeah hayi Ngakwelami inside angikhulumeli bonke abaculi ngikhulumela mina nje hayi angibi nayo nje inkinga nje Nkosi yami angaze ngibe nenkinga even kuwa lama activations esihambayo hayi ngi-right. Thanene up magaza up zuma up abanyazi begcwalisa labo yabafowethu asiqhubekeni siqhubekeni impucuze hayi khokho isikali impucuze wemvelase bangalishiya ngaphandle ukhahlamba ukuthi ngithintene nalo angigene lapho mangafune ukukhulunywa umbhedo walo awukhulunywe la yeah bafowethu ukhahlamba ukhahlamba liyakhokha mfowethu liyakhokha kahle khona nje ungenzeli mina ungathengi mina angithengi wena ngithi angizwa nkabi yami la angithengi wena ngikhuluma ngomuntu ongadumile osasemncane kakhulu umshiza bamkhokhelile nje kahle kabi ngasho ukuthi hayibo kamnandi kanje bamnika ideposit uyabona ukuthi lo muntu lo umcimbi awukakafiki kodwa useright awulangusaliwa umfana igo selidume kangcono kunalezi insizwe eziculela ifebe yamina sanqamile yebo sanibona uyagula ukhaza wena mvelase
uhlezi bekakhalela thina la endlini athi abakamnikeza imali yoku-activation manje ukuthi bakhokha kancane uyahlanya khazi Ngihlanyiswe uwe. uyahlanya wena ninjani bobhuti Yes, siyaphila njani? siyaphila usehlanyela nakukhahlamba ukhaza uyagula lo mfana kaMtolo usehlanyela nakukhahlamba luyakhokha ukhahlamba wena Ngithi hayi ngizwe kahle ngithi mina bangasaba abacula ukuveza nayo nabakushuthi ikhwala behlukumezela ngalo bahlukumezeka khona ngalo ngoba ngwana kube nqene ukuthi kukhona mina la abakhuluma kube kukhona okumbi kulandelwe bhuti kulandele ngeqiniso ukuze abaculi bahlonipheke bathole okuyikhona khona kubafanele. uyazi ukuthi uyazi nawe khaza ukuthi kungamane kuhlale kungabi nomcimbi kunokuthi siyosebenzisa abaculi singabakhokhelanga. Yeah. Uyakwazi lokho Mtolo? Ngikwazi kahle mina okhahlamba bengingathi mina ukukhona into errong enziwa ukhahlamba simenshina imicimbi lana eyaziwayo ukuthi akukhulu ukuthi lingagcinisala ngaphandle nalo kuba ngathi manje sekwenzelelwa mina yabo. Angeke ungazi vese wena ofuna ukungazi uyongazi the day sekufanele ungazi. Okay. Nalo ithwasa lendidala ke sizwe ukuthi izikhipha noma Yebo. noma nalo seliyacula lelithwasa lendidala lo mhlambe nje ungqimi nje idada siyabingelela lapha. Ngathi thatheke isikhathi eside kanti angifuni kube isikhathi eside kahle akuvumelekile ukuthi kube isikhathi eside ingonyuluka le yabaculi mongenayo imfihlo yomuntu ongakhokhi ohlela imicimbi wamaskandi noma ozenza ungcwele la ngaphandle kanti uyi after 9 yabona wenza izinto engaseli yabo so ke azizameni bafolo bayagonyuluka abaculi bayagonyuluka yebo. Mshengu unemfihlo kabani Mshengu ubani omunye ongakhokhi inkosi yami isho Mshengu musho. Mvelase mfowethu niyaphila ngenza wethu. Siyaphila. Hayi mfowethu mina anginamfihlo la kwaMaskandi. Ngiyangithanda nje mantalabhana nodwa kodwa la ngize ngizobonga ukuthi uyivulile le platform nomfowethu ukhaza ukuthi nikhulume ngendaba yokuhlukumezeka kwabaculi ukuthi abakhokheleki isiqiniseko besingakwazi lokho besijabulela nje ukuthi kiwe emculwe kuyiwe ku-event kwabamnandi sesiyezwe uyasitshela uyasihlaziyela ukuthi umculo i-event ihambe kanjani kodwa into eyihlazo yokuthi hawe insizwa zakithi inehlazo yazi kubuhlungu sibambe olavu sithi sikhuluma nezinsizwa kanti insizwa ifuna ukugibela ezinye ngemuva ziphetula indulo Ngemvelase nangu Sgwebo lapha nangu Akangena uSgwebo aka request lande nange bhala sicela umfaka yakhe profile leyo ethi uSgwebo Sentambo. Ngicela bafethu bomoderator ngicela nimntokhuze lapho nimi-invite nganicela ngoba ngimfundi la. Uyangizwa Mvelase nabafowethu Silalele Mshengu. No ibhlungu bafowethu ilungisene Mvelase ningakwazi ukuyilungisa ikwazi ukuthi kube into ehlelekayo ngoba le insizwa inemizi nezingane eganiwe. Kanti umcimbi we-Big 5. Yebo. Kunjani lo mcimbi we-Big 5? Angifuni ukuba khona umcimbi ozoba safe bafowethu. Lunjani ukhu? Khulumani baculi lunjani ukhu? Yabona? Khulumani yonke le mcimbi. Ngizophefumula ogwini ngizophefumula asiqede asilinde umshenga aqedele ukuphefumula. Alright. No, uMvelase mina engithi ngiyakuphawula ngizokwanda kakhulu futhi angibanaka abantu bakuma comment. Iqhubeke mfowethu uyisizele insizwe uyitakule kudala waqala ukutakula abantu.
noma sikuzonda kodwa sikuzondela iqiniso le platform oyivulile nanokuthi umfowethu uphumelele obala ukaza akusho ukuthi kubantu ukhazi useyisitha sabahleli bomcimbi uzama ukukhombisa abantu ukuthi bafowethu nisibona sigijima sixhumaxhume iteji nje sibuye singaholi ngoba sizele siney'ngane uyabona so angizange mina ukuzokwa anginalo ulwazi lomuntu ongakhokhi nokuthi ubani ongakhokhi kodwa ngizogqugquzela ukuthi baculi kukhulumeni lokho ngoba kulimala nina thina sazi nomvela sakazi yilokho nje enganza kwethu akukho kunye ngizohlala kuma-comment. Ya siyabonga nangu Sgwebo Sentambo siyangena siyabonga kakhulu mshengu ngeshengolo Wona yilulu aweshe babhemu ngaphandle bathu ngaphandle kwezindle hamba kanjani bafowethu asiyaphila Siyaphila webhuti omdala. Siyaphila mkhaya. hayi uyaphileka ngiyaqala nina Gonyulukani bafowethu isikhathi lesokugonyuluka asigonyulukeni bafowethu emhlabeni siphila kayi-1 yawa siphila kayi-1 siphila kayi-1 emhlabeni phila abanye abafana koze kube nini bafowethu siphila kayi-1 emhlabeni ake ngingene la ngani uma kuyezwakala ngapha lento ngiyijwayele lento le kuzwakala kahle Uyazwakala webhuti. cha bafowethu umuntu-ke nje akenza abingelele bonke nje abafowethu esinabo la nabafowethu-ke nje-ke ababukayo ngenhloso-ke yokuthatha iy'nkulumo ey'thize bezise kwezinye iy'ndawo nabo ngithi cha ake bevule nje into yabo ukuthi ikwazi ukuxosha kahle ngoba vele bafowethu emhlabeni siphilisa ubuxoki futhi-ke sikhuliswa yibo abanye bethu ngicabanga ukuthi emhlabeni u-95% ophilayo uphiliswa ubuxoki ebese mhlawumbe u-15% uphiliswa iqiniso kodwa akuvamile ngizoqala nje la mfowethu ngibonge nje kukhaza isibindi sakhe nokungayisabi indlala ngoba lokho kukhomba ukuthi indlala kayisabi bafowethu silambile sonke siney'nkinga futhi sabaculi ey'ningi bafowethu ey'julile umculo ongathi uma uhleli naye phansi ekuchazela ngey'nkinga zakhe ebese ubuka amaphosta lapha aqashwa khona uvele ushawe lo uvalo ukuthi kanti nomuntu usuke yaphi ngicela-ke lento futhi kuyilanda emuva ngiqale nje la mangingaphosisi senginayo iminyakanyana ngikhona ngisebenza futhi ngiqashwa emcimbini engicabanga ukuthi kuzomele namfo kamvelase inkulumo yethu siyenze ibe clean ngokuthi nabo abafowethu abangena laba abaculi ngiyabeza abafowethu abakhuluma ngo-3,000 2,000 kodwa ebese umuntu akuchaze phela ukuthi ngayicelela mina ukuyoperform uyabo ngoba wena mfowethu mina ngiyakwazi ukuyicelela ukuyoperforma so ngiyabona umhlelo womcimbi mangabe seyenzile ipost ebese mina ngoSgwebo ngiyamfonela ngithi yena ngicela ukuzoperform njengoba ngisuke ngiyicelele nje lo muntu usuke nelungelo lokunginika noma ngabe yiphi imali ngoba seyabaculi asisabi thina ukuthi sifuna ukuzoyiveza ebese singanitsheli nina mfokamvelasi ukuthi cha lapha ngiyicelele lapha ungibone sengenzelwe i-single post sengihambe ngipika ngoba leke ngiyicela ivamise nokuphika futhi sengihambe ngipikela abantu manje ukuthi ngiyoperforma laphana ngifuna ukubona inkunzi yabo uthi ngaso sikhathi upikela umuntu oqashiwe wena uyiqashile uyabo so-ke mangabe ungasakhokheleki ngendlela ebese futhi kuphinde kuba nenkinga-ke manje yomsindo wakho manje uyabo mina futhi abahleli bemcimbi ngibavula ngicela ukutshela iqiniso mina futhi kwimpucuzo angikakhokhela lempucuzeko nje elene sisuka kuyona angikakhokhela uyabo kodwa ngizokutshela into eyi-1 nafo kamvelasi ukuthi before silapha kwimpucuzeko sinikezwa amaphepha lapha sawasayina uyabo asho ukuthi imali sizoyithola emva komcimbi umuntu uma ethi imali uzoyithola emva komcimbi mfo kamvelasi engakunika ngidate uyisayinelani loo nto uma izokuxaka
mina ngisho ngafaka umhle ngemali la ngamtshela ngiyisayine lonto mina naze ngiyisayine namanje yabo ngoba into engenayo idate yemali umuntu uma ezothola imali emva komcimbi linda phela ngosuku umlwisa ngoba nginangonyaka ozayo kuzobe kusese emva komcimbi uyabo so ke angayitholi ke mina imali yami empucuzo ngaleyo ndlela uyabo nanokuthi ngiyaunderstand ukuthi imali kwathiwa soyithola emva komcimbi uyabo ngisuke mfowethu ngizilana mfowethu abaculi futhi bahlukumezekile yabona abaculi mina abangifonele namhlanje kuseni no MC bakhona labo MC laba abaphatha inhlelo yebo yabona mfowethu mangabe ukuthi angiyeni mfana urekhoda nayo angiyenzi leyo nto kodwa mungalaleli izinkulumo zabaculi nabafowethu abaphatha inhlelo mfowethu ungagcina ubona na ukuthi akekho umuntu ohlela umcimbi oright kodwa ngokuthi bakhuliswe ngobuxoki namanga abafuni lonto ukuzoyiveza la yabo ake ngutshele kanje mfowethu kunomcimbi kaNdoni noSaliwa mfowethu ngicabanga ukuthi laba abantu right phela vele ukungaboni ngasolinye imali yabantu kukhona yabo kodwa laba abantu ngendlela abayisukumela ngakhona into yakhona ngisho ukuthi 1000 kodwa baqiniseke ukuthi uyalithola yabo mabethena emva komcimbi sihlusho uNdoni thina ngeincingo ukuthi bafowethu ugcwalisani phela ama-form lawa asagcwaliswa manje kwa-art and culture engathi aqhamukapi gcwalisani phela ama-form nginenzela izinto uyazi ukuthi mina ngomcimbi ophelele woNdoni ukuthi imali mina engayikhokhela ngayifakela uSaliwe emalini yakhe uyayizwa loo nto okay abahleli bemcimbi mfowethu ngiyaxolisa ukwelula abahleli bemcimbi banayo futhi imali banayo imali abahleli bemcimbi awukwazi futhi ukuhlela umcimbi wena ungenawo ngisho 200,000 ebank wokukhohlisa labaculi ke mfowethu obabona ngathi bangcono mina mfowethu nginabaculi mina engibaziyo abangasuka imali yabo ingangenile abazoperforma kuMaskandi kodwa bayamanye amagender yabo kodwa banikezwe imali before thina beze emcimbini wethu kodwa babaluleke ngani uyabo ebese ngiphinde futhi ngilungisa la mfoka Mvelase mfowethu ngike ngathinta igama lakho ngathinta igama likaMhlaka 1 ngathinta igama likaNtethe ngathinta lamagameni mfowethu ezimpini zenu right mina uMhlaka 1 ngiyafukelana nami ungana omkhulu yabo kodwa ezimpini zenu uyalahleka ubhuti Sgwebo akasondele impela ya mfowethu uyangizwa siyezwa kahle ngithi mina ngeke ngamention igama lakho negama likaMhlaka 1 nabanye abafowethu uma ngimenshina igama lakho angenzi yona idabi mina ukuthi lapha kuzodlala Sundowns neChiefs noma iPirates neChiefs ngikhuluma ngabantu mina engibabonayo ukuthi laba bantu umqondo wabo ujulile ngathi and mabe ngahlangana laba bantu bekhulume ngathi sonke ikhona into esingayizuza uyabo ikhona into esingayizuza kulento yena kunjani yomculo kaMaskandi futhi ningakwazi ukuthi nisilwele ngiyayibona lonto so nje mfowethu uyabona ngonyuluka ela ekhulunywa la empombelasi ayiphelele lento ekhulunywa la ngoba umculi njengamanje engathi unegama ovela ukhaza abaculi baphuza ukhaza ngamadola abaculi ade befonela ukhaza ekseni wangitshela ade ngifonela usibani bacashile kodwa manje abakhulumi yini fanele kuzondiwa ukhaza uyabo so nje mfowethu bengingacela mina mfoka Mvelase mayikhona indlela uNkulunkulu anganipha yona noma ngabe wena noma abumhlawa noma abe mhlawumbe ubanike omunye umhlelo omcimbi ke besibize bafowethu ke bezohlala nathi phansi nikhona nani sikhulume nabo straight abahleli bemcimbi ukuthi wena wenza ukuthi mina ngiyobatshela ke mfowethu ukuthi angifuni ukukhuluma la ngoba la ngiyazi mina ukuthi vele khona bangibheka ukuthi vele lona vele uzophahlela uzothini uyabo kodwa abahleli bemcimbi mfowethu khona izingane abaganga ngazo zikhona futhi izingane eziganga ngabo ezisuke ziyicelele yabo nje mina ade nginomcimbi wesibasa amadoda mfowethu uyabo lo yamcimbi ngangihlele ngenhloso ethize namanje imali yakhona ngayithola kodwa abacula abangihlupha kakhulu ilabo ababeyicelela ukuzodlala laba engangibabize mina bathule yabo laba engangibabize mina bathule laba ababeyicelele ibona abahluphayo uyayizwa lonto okay ke mfowethu bese ngibuya ngiza la mfowethu ngifuna ukuyiqonda ngqono enkulumo njengamanje
kunento ebukeka ingxabano phakathi kukaMcineka no gay. Ake ngithi nje phakathi kaXolani Mcineka no gay wakaNgcobo, yabo? Angifuni ube khona ngizombiza ngesibongo omunye ngimbize ngegama. Uyayizwa lonto? Vele ke mina abadala kimi, uyabo? Mhlawumbe siyalingana futhi. Yeah. Uyabona mfowethu, kunento eyenzakalayo kulabo bhuti okubhlungu ngabaka amaphumulo bobabili. Kunengxabano abanayo esingayazi thina ukuthi iqhamukapi. Kodwa siyabaculi siyayi-attenda futhi singene siteshi kuyo. Uyayizwa lona? Yeah. Mina njengami nje futhi afuna uqamba manga. Mina njengami nje vele ngibukeka ngisesayidini likaMcineka. Uyabo? Nami Ngibukeka ngisesayidini lakhe. Ngibukeka ngisesayidini likaMcineka. Uyazi why mfaka mvela sengibukeka ngikulelo side. Umcineka vele njengamanje ngina 12 years ngiphila naye. Uyabo? Yeah. So umcineka mayithi Sgwebo ngifuna ukwenza ukuthi ungakhona ukuthi sisizane la sipromote lento. Ngiyaya futhi ngiyipromote ngokuyikhandla, uyabo? Angikwazi mina mfowethu nguSgwebo ukuthi ena ufike kuvela iposta empucuzeko. Ngipromote iposta empucuzeko. Ithi impucuzeko ingakadluli, kufika iposta umbuso amaciko ngijampe futhi ngizoposta iposta umbuso amaciko. Yabo? Yeah. Yikho mina ubone iposta umbuso amaciko ungayiposti ngoba bengisaposta into empucuzeko. Lena efike eqala, uyayibona lonto? Yeah. Uyabo? Angikwazi ukuposta lezi zinto zombili futhi ubuxoki bayikhona lokho engibenzayo. Uyayizwa lonto? Ngibuye ngize ku gay, uyabo? Into yami ke no game futhi isitori esihlekisa kakhulu. Esihlekisa kakhulu ngisuka kude mina no gay bhuti. Ngake ngasho emsakazweni ngiqala mina ukuphatha imali ewu20,000 ngayinika ugame enkandla. Yes. Ngiqala mina ukuthenga imoto, isprinter engasithenga esasiblue. Ngasithenga ngemali engayinika ugame ngiseGoli. Safi isprinter ngasidayisa ngathatha imali ngathenga inkomo ngayo lobola ngamfonela ugame uthi hayi sengivele ngayo lobola ngale mali yale moto ngoba le moto imanual angikwazi futhi kuyidrive. Yeah. Uyayizwa lonto? Ngamtshela ugele lonto le. So njengamanje ngivele ngekhanda empini yalabo abantu bobabili ngoba mina bhuti ngineqiniso kakhulu. Othi mulibukela ukuthi ulibolela ubuxoki. Mina futhi uma kuthiwa mina Mvelase angize kuwe ngizolwa nawe ngingaxabene nawe ngiyenze lo nonsense mina. Mina ngifuna uxabane nami ngathi okay nangu sibani bani uxabene nami bese ngilwa lonto, yabo? Yeah. Okay akazathi angilwe nomcineka, umcineka akazathi angilwe nogay. Kodwa mina ngishuza iside lokuthi okay 90 efike eqala ngiphushe yona, yabo? Yabo nje mina futhi ungayiboni emcimbini ombuso amaciko kwangiphatha kabi. Kodwa ngase ngithi hayi vele kushuthi vele sengikulempi vele angikwamukeleke ukuthi ngikulempi. Yabo? And emcimbini yakhe akazwe ngangikhokheli mina. Even nempucuzeko ngoba ngisho impucuzeko mina ngiyaqala ungayitholi imali empucuzeko kushaya isikhathi esingaka. Uyabo? Kodwa ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ugay ngoba unayo inamba yami uyongitshela hayi Sgwebo wena uwenza u1 no2 no3 no4. Uyabona futhi kunabaculi ongazi babona ngathi bayahlanya uma bekhuluma la. Abahlanyi futhi baxhaphazekile ukuthi into yabo basuke beyitshela abantu abarong. Uyabo? Yilokho mfoka Mvela sengushoyo mfowethu ngiyaxolisa nje ungamention amagama abantu abangangikhokheli nama ngikhokheliwe kodwa ngoba isidingo sokuthi ngisho lokho asikho ngoba yabo mfowethu mangakhuluma nje mina manje ngithi usibani bani angikhokhele uzosuka eyokhokhela abaculi ababona bebakhulu kunami ngiphinde ngisale futhi ngingakhokhela. Yeah. Yabo nje mina futhi mangitshela ngami mina mfoka Mvelase ngiqala ukucula mina ngo2008 ngaqashwa. Uyazi ungamangala ukuthi mina namanje ngisaperformela 15,000 namanje. Yo. Eyami imali akazinyuke mina lokho yama ku 15,000. No 15,000 ophelele emakhumbini amabili. Yo. Yabo? Kunabaculi abafikayo umfana wenza ingoma ezintathu uzokuthiwa uyatrend une1,000,000. Ngoba thina i1,000,000 iqhooza ngathi linyuka intaba yaseKilimanjaro nje kungafike kudalo lapho. Yoqashwa nini lapho? Yabo? Kunomfana mfowethu ofika manje shaya ingoma ezimbili ezintathu uzokuthiwa useqashiwe lapha unikezwe u30,000. Abuye azotshela amagidangoma akho amagidangoma ethazwana axoxe wodwa uyayibona lonto. Yeah. Bakusuka igidangoma likaqhosha lithi thina sesikhokhela litshelela mina ngingakhokhelwe ayisuka ingxabano lapho kubantu engisebenza nabo. Eish, yeah uqinisile. Uyabo? So nje mfowethu
abaculi bakaMaskandi mfowethu sebashona ngifuna ukwazi lokho namhlanje. Abaculi bakaMaskandi esasinabo sebashona. Njengamanje nje siphushela lesiphushela yona singayazi ukuthi ibizwa ngani abaculi emhlabeni abasekho sebashona. Futhi ke mina kwangila kakhulu ukunyamala kaDlubheke ngoba yena umuntu engangimazi ukuthi mayiphusha inkani uyayiphusha. Yabo? Yeah. Yabo. Ngeke ngakhuluma nawe izolo mfowethu vele sengufonelile uyakhumbula. Yeah ngikhumbula. Tshela ukuthi iCD yami mina lokungayenza before ugudi. Ngoba iziphuma ngoDisemba bengingenayo imali yokuyikhipha sonke lesisikhathi. Yabo? Bese ngidecide ukuye kumculo. Ukuthi umculo uqhubeke ngiwenze ngoba ubone nje ngikhiphile nje. Ingoba mina ngithema ngikhuluma nebandla nomasondo lemdletsheni. Wona masondo ayisiGwebo ngawuyeke umculo. Khipha mfowethu. So zama sibone sikubalansisa kanjani. Ngayizwa lonto. Ngayikhipha iCD ngoba imile nje ngathi mesitophi nje ingayindawo. Ngani ukuthi kwenzakalani lezinto zama viewers. Yayibona lonto. Mafowethu kubhlungu kuphile sikuphilayo. Sineyingane. Yabona mfowethu ngicabanga ukuthi abahleli bomcimbi wabili ugame nomcineka bayathi khona ngabuyiswa iziphi izathu. Mina ukhola ngibalekanga ngoba nakho kudumiza kuyo. Ngabuyiswa izathu zokuzama impilo sengimuntu okay impilo manje ngiyizame ngalendlela. Yabo? No ndlela leyo yangithatha yangibeka straight ukubhekicela. Ngabala ngaze ngizohlala ekhaya. Yabo? Bangakutshela mina ngize ngahamba ngayoxolisa straight kubo abahlonishwa laba amaphoyisa angayi la afika manje lawa ngempela amaphoyisa. Kwaye mangithola ukuhlala ekhaya ngiphumuleke ngibe right. Yabo? Kodwa nje mfowethu entweni ephanti imali mina mvela sayikho into engakwazi ukuyenza ngezami izandla. Into okuyibona yenza omunye umfana ngosuku umbona ku TV eMekhotho osuku umbona ngaphandle kwekhotho ayikho into engakwazi ukuyenza mina engangifakela imali. Uyabo? Kuukuthi into esinenkinga yayo ilaba bafana esicula nabo manje mfowethu. Yabona abafana esicula nabo manje. Laba bafana esicula nabo manje futhi ngiyakutshela mfowethu mawukuthi amaphenda bayagqoka ayilenyanga ngeke iphele bengagqokanga ngoba ukuxoka abanakho mfowethu angazi kuqhamukaphi. Ngithi bayadliwa bajewa umshazi. Ngena olimini emkhaya. Kulokhu futhi kokudlana nani vela ngeke ngigcile lokho ngoba angicabanga ukuthi unomfana ongangitshela lonto ngoba mina mangihlala nomfana akashayi nje isimanje nje ngingakhulumanga ngoba angazi uzosmile ukuthi ngitheni. Ubona kulalwa nabo nje ingoba hambe sineka zonke idrad lezi bambe behleka ngisho into engahleki zonke idrad vele ngeke bengadliwa uyabona. Kuvuka abamdedisi man. No mfowethu bekuyilokho nje ebhuti ebengikusho. Mfowethu indoda igaxele mfowethu kuwe ebhuti. Yabona imicimbi ngekho nje. O-start-up yakhe impela ngibona ukuthi amasi bazowathola ngoKhisimusi. Kome na bethatha ibhamu impela bengene emzileni bothola imali ngoba ayikho into engizoyenza. Awungikhipha umzolaselana mfowethu. Awungikhipha bhuti lana ngikwazi ukuphuma bhuti ngisafuna ukuqhubeka nendlela. Okay, siyabonga. Man umkhaya kunale ebeyisho yokukhokhelwa la for imali. Ubhuti Sgwebo. Mhlawumbe mina kukho kumcimbi engayicelela kuwo ngithi hayi ngiyafisa nje ukuyiveza akazi. Kuvese kuthiwa ngiyala ubiza le mali le. Uvela ubona ayisho ukuthi mina ngilutho sho ukuthi kufanele ngibize wona 1000 lo. Wena wawu ufuna ukulalela ukuthi ubani ubiza imali ukuthi uhlangana aphi ngoba wena angithi manje lethi igqilaza mina ukuthi ngizogcina ngithi yabona nje mina lami isobho la ekhaya ngilidayisa ngo10 ungithi uzotshelwa kuthiwe limnandi elidumile libiza imali engaka ukhonjiswe futhi nokufakazi shuthi lapho ngathi namaonasi ayikho into ekhuluma wona namaonasi akekho umculo ngathi nje even kubona abantu abadala akekho umuntu ongakazayicela ukuyodlala akekho nje musukudlala ngathi ukuthi nawo uceli sonke sidlule lapha eceleni musukhuluma nje into engekho sonke sidlule lapha eceleni mana mfoka mtolo mina mfoka mtolo ngikwenzele incause nangu nobhuti uNgcobo la uNgcobo wangibiza emcimbini wakhe ngafike ngadlala nje ngoba mnandi yonke into akaze ngicele kwaba right yonke into akukho nje la ishoda khona bo mina into engiyisabayo ngokucela ukuya emcimbini ngizocela inkinga amagidangoma kumele ngiwakhokhele kumele ngiqashe imoto angisebenzi yazi ukuthi noma unese singamoshana kakhulu isikhathi inkabe yami siyahamba mkhaya ya singalokho sichaze lokuthi mina ayisebenzi kanjalo yebo mkhaya miyaphila
Siyaphila mkhanje. Siyaphila. Hayi siyaphila. Mina ngeke izinto emide kakhulu. Mina bafowethu bengithi ngamaphuzu awu-3 kuphela. Ngizoqala ngelikaKhaza. uKhaza yi-artist nombuso wamaculo. Yeah. Njengoba ngi-artist nombuso wamaculo nje. Ungibikelile mina udaba lakhe ukuthi akakhokheliwe. Yeah. Asingimtshela ngoba ngoba awukhokheliwe abantu vele mina ngingaboni ngasolinye nabo. Ngeke ngize ngiyifune imali yakho kubona. Yabo. Ngoba vele nami ngakuyekela ukuthi uhambe uyosebenza nabo ngoba ngingafuni ukuthi ngivele abaculi. Mawuke wathi umculo available kwabanye abahleli bomcimbi bagijima beyothi usunqabe nomculo. Kanti ngisuke ngibalekela zona izinto enjengalezi ukuthi uma usuke ungasamkhokhele ngeke ngikwazi ukuyokubuyisela mangabe singaziwena. Yebo lonto le. Yeah. So engakho ngingayingenanga indaba yakhe ngithe ndoda ngoba wena uyathatha isinqumo sokuyosebenza izitabalasele futhi uyibonele ukuthi wenzeni. Leyo ungakhokheli kwabaculi. Imicimbi yahlukahlukene. Uyuthola omunye umcimbi. Mawungabe umcimbi uxhaswa uhulumeni, uhulumeni akakukhokheli umcimbi ungakazi. Uhulumeni uthi uqale wenze umcimbi, uqala uthi mase wenzile umcimbi bese ngiyakukhokhela ngoba mase ngiqale ngakukhokhela umcimbi ungasahlala. Ngizoyibuyisa kanjani mina le mali singakho? Yebo lo. So into egcina abaculi bengakhokheleki ngesikhathi ingenxa kahulumeni nomasipala. Izinto zaba iqiniso njalo nje izinto zikahulumeni azisheshi. Yenye into eyenza leyo ukuthi abaculi bengakhokheleki ngesikhathi. Ngikhulumela nabanye nje abahleli bemicimbi bafethu othola ukuthi imali mhlawumbe ithatha isikhashana ukuthi ingafiki kuwena. Kusuke esalinde mhlawumbe ukuthi uhulumeni ekwazi ukumkhokhela. Kodwa ke mangabe suke kwazile ukukutshela njengoba uSgwebo waqala ukuthi nginomcimbi ngomhla ka-28 kodwa ngicela ukukhokhela emva komcimbi. Unalo ilungelo lakho phela nawe njengomculi ukuthi hayi uma ngabe uzongikhokhela emva komcimbi ayi ngeke mina ngikwazi angisuki mina yabo uyinqabele wena. Ungamusi ukuvuma ukuthi wena uze uzosebenza ekubeni utsheliwe ukuthi uzokhokhela emva komcimbi. Ebese uphinda futhi usuzokula usuthi awukhokheliwe ekubeni yabo uSgwebo uyichaze kahle lento yabo ngoba phela umhlelo womcimbi ukutshela ukuthi anginayo imali njengamanje ngizolinda ngikhokhelwe ebese nawe ngiyakukhokhela. Wavuma wena yabo njengoba uvumile nje musa ukuqhamuka usuzothi angikhokhele yabo ebese ngibuya ngasesayidini futhi laba abahleli bomcimbi akukwazi ke phela ukuthi sengaphela u3 months nawe emhleli womcimbi wawenza umcimbi kodwa umculo namanje imali ayikafiki khona kuthi izinto ezikahulumeni ziyadileka kodwa ayikwazi ukudileka kuze kuthathe u90 days yabo ebese ngiphethe nje ngoba khona engibhizi ngakho la emkhaya. Mina ngibona abafethu sekuyisikhathi sokuthi hayi lento yokuthi kuthiwa kunabahleli bomcimbi bangaculi ake sithi kuhlehla thina manje. Yabona nje thina sonke nje ake sithi kuhlehla thina esihleli imicimbi singabona abaculi sebesivezelile kulonyaka ukuthi bayakwazi ukuzenzela bayakwazi ukuyihlelela imicimbi. Bebeyihlelele bona oKhaza beyihlelele bona imicimbi manje. Thina ke siyime esiyeke kuze lezi inkinga ayiqondane ngqo nabo. Mangabe ukuthi ke beyibone lento lama challenges ababhekana nabahleli bemicimbi abeke bezenzele bona. Nangu uGatsheni wenzile umcimbi. Ngicabanga ukuthi usazi kahle manje ukuthi makumele ukhokhele iartist makumele wenze izinto emcimbini edingayo. Nangu uSgwebo nawo wakhe azowenza naye kumele ekhokhele abaculi. Nangu uSaliwa kade wenzile. Nangu umzukulu naye unawo wakhe. Nangu uKhuzana unowakhe ngomgqibelo. So abake bezenzela abaculi imicimbi yabo manje. Ake sithi kuhlehla. Ake sithi ukuhlehla thina ke sibabukele bafowethu ke bezenzele yebo lonto le ngeshayane zodwa nje ngoba naba abanye bayakwazi ukwenza njengoba abanye bekwazi ukuyenza imicimbi nalabo abanye abazenzele uhlulwa yini njengoba esho uSgwebo ethi uhlulwa yini ukwenza into omunye umfana ekwazi ukuyenza if abanye abafana bekwazi ukuzenzela imicimbi yabo nawe ngena uzenzele thina ke sithi ukuhlehla ke sibe yithina esiattend imicimbi eyenziwa yibona abaculi ukuze sibalekele lento yokuthi ngaso sonke isikhathi ngoba iqiniso lithi ngaso sonke isikhathi mangabe kuthiwa kuzokhulunywa ngento ethinta umcimbi kuzothiwa abahleli bemicimbi kuthiwa abahleli bemicimbi ngaso sonke isikhathi sengathi manje abahleli bemicimbi kahle kahle
ibona basuke bephambili emcimbini kanti abantu abaphambili abanikazi bomcimbi ngempela kusuke kwabaCuli akuyena umhlelo umcimbi yabo imicimbi le yeminye imkhakha umhlelo omcimbi wakho noma umazi mshukumazi ubona ngomcimbi nje ukhona kodwa ngeke uzuzwazi ukuthi okabani uhambe yabona mina ngakutshela abantu abahamba imicimbi yokwayita ngeke bekutshela ukuthi kunomcimbi kaMasha kunomcimbi kuthiwa 23 kaMasha ngazi inkibani ngeke bekutshela ukuthi okabani abazi nanokwazi ukuthi okabani abayingeni lonto bahamba besifika buka umcimbi beqede kodwa la kuMaskandi manje sengathi kuqhakambiswa kakhulu umuntu osuke ehlela umcimbi ingakho uzobona nanombani umuntu uma ngabe ufuna ukukhuluma uzokhuluma ngomuntu ohlela umcimbi yabo ake sithi ukuhlehla thina singakhulu ngeke kube ukuthi nje wonke umcimbi okhona wenziwa umculo ngesihlehla thina siphume nje entweni yokuhlela umcimbi phuma entweni yokuhlela umcimbi abaCuli bezenzele bona imicimbi yabo ngiyabonga mkhaya Hayi, ngiyakuzwa mkhaya. Ngiyakuzwa mkhaya. So, hayi khona uthi zikhala kuwe khazi. Hayi, ilokhuza mina ngiyalizwa iphuzu likaGay. Ngalizwa kuyiphuzu impela elikhulu. Yabo elikhulu. Kodwa ke elingeke lisakwazi ukushintsha osekwenzekile. Yabo njengoba ngisho ngithi kwesinye isikhathi lento nakhazi izinto into eyenze ukuthi kugcine abaCuli abaningi begcina sebefika kule nkinga njengoba eshile nje ulokhuzi uSgwebo Sentambo ukuthi nabo abaCuli kukhona la kufanele benuke khona amakhwapha kuningi kakhulu ukungaqondi kwabaCuli mina ngiyacabanga ukuthi lento yokuyimela kwama-artist kwaba isinqumo esihle kakhulu for ukuthi besithathe ukuthi beyimele ukuze imali zabo engazophelela kubelungu kodwa bathi mabeyimela abantu bathatha loso sinqumo noma bafinyelela kuloso sinqumo bengenawo umhlahlandlela wokwazi ukuthi uma usuyimela kumele kudingekani kuwena kumele wazi yini okumele uyazi ezomculi uyidetermine kanjani ivalue yakho as an artist izinto nje eziningi babengenalo ulwazi lwazo so bazenza ngoba nakho abanye sebezenzile abantu abaningi abathatha izinqumo zokuyimela imost yabo bazimele bengakabikho ready for ukuyimela abaCuli bamaskandi mina ngisenawo le feeling wemfokamtolo ukuthi kunabaCuli abasadinga ukuba kuma companies kunabaCuli abasadingekayo ukuba kuma companies noma ama companies ezodlala ngawe lapho nalapho but kuningi ozokugaina ukuba nolwazi lobe neexperience yokuphathwa ecompany uphuma lapho usuna something osuke usuyiphethe mawukuthi usuke ufast emqondweni noma ngoba ngiyacabanga ukuthi noma uxhaphazeka uzobona ukuthi awusuyaxhaphazeka manje makukhona futhi la owina khona ubona ukuthi hayi uwine kanjani so ngiyacabanga ukuthi uphuma usuna wonke ama strategies okusebenza uyazi into ezokusebenzela uyazi futhi into engeze kusebenzela Ya kunjalo mfethu. Yeah ngiyacabanga ukuthi ya amazwi kamapholoba ngiyawezwa futhi uqinisile kakhulukazi kuloko ukuthi uqinisile mayethi mina uyayangitshela ukuthi angiye lapho ngerisk yami awuqinisile impela futhi hey ngiyasola ngiyasola ngoba angimazi naye ukuthi leliso leli usuke litholephi uyayangitshela ukuthi hamba kodwa ngeke uzuyithola imali ngicabanga ukuthi hayi mhlawumbe ngedlozi la kithi ngizoyithola and kuba inkinga nokubuya kuyena ke mangizomchazela ke mina ukuthi hayi sekwenzeke njengoba wakwadi ushilo yabo and kuyinkinga nokuthi angidefende futhi ngoba uzongibuza ukuthi ngathini kuwe manje yabona gcina kuba yinalo nkinga ke leyo yingakho futhi ke ngingambeki icala ukuthi mhlawumbe kufuneka ngilwele ukuthi ngithole imali zami onginikaya ngiyayifuna impela kodwa yona ngiyayifuna impela imali ngiyifuna yona ke ngiyifuna impela mina kumele itholakale njengoba nje kumele itholakale kuyena umphakathi mina hayi ngiyayifuna impela yona ngiyayifuna
noma ngingaphinda ngibize emcimbini wakhe ngi-right kodwa nje le mali engayimoshayo nje ngiyalena cha ngiyayifuna nje impela nje nhlobo. Mana ukhazi uyayazi ingoma kaShaka Mpungose? Yazi noma umculo kodwa-ke esimlindi impela esagonyuluka naye. Yona ingoma yempisi kodwa bengayazi kahle bengakhumbuli. Wafuna mamana. No mhlambe Mkhifizolo manje kwemvelasi. Yeah mfowethu. Mposho ngexolisa kodwa ngizobuza inqaphu einsizweni. Yeah. Bafowethu umculo uqale waculwa uculula intombi insizweni njengo eyobaba. Bana ngathi ubala into esingayidingi uba uma uzothi uculelwa intombi hayi Mpungose ngeke siyakhona ukubana awume kancane ngendaba zentombi uthi ukuculelwa ubani uculelwa intombi hayi ngeke Shaka phela kithi ngeke phela kithi hayi hamba Shaka Mbongabiyela Sanibona mafowethu hamba kanjani? Siyaphila ndaba ezitanjani nini? Hayi sikhona uma yona usethe uyibeka imbono yakhe yathi uthi xaxa mhlawumbe likhona ibandla lapha ngezansi elifuna ukuthi nqamnqam kuba ngizwile ukuthi umayogathi uyafika umayonnaise uyafuna ukucasuka kodwa manje ushawa ukuthi nawe usafuna ukuyimaketha la. Hayi lutho mina ngisayimakethe Mfokabiyela wena Mfokabiyela uhlezi ungeyisa vela ngibe ngohlonipha umkhaya wami ngisho ngehle yashaya nami ngiyahlonipha futhi ngikukhonzile ngiyahlonipha kodwa manje hayi uyazi ukuthi nje ukhaza noma ekhuluma umuntu uyahefuzela ucasukile kodwa manje wena ukhomba ukuthi ufuna ukubeka izatala wena uchaza ukuthi hayi uyaba understand wena labantu into abayenzayo wesiqiniseko yeah hayi vela abaculi ngeke bebe nalutho abaculi ngeke beze bebe nalutho inkinga ngicabanga ukuthi noma benabo abahleli bemcimbi kodwa ukubhayiza nobumpatha babaculi basuke bebuzwe ngomculo osuke khona imicimbi eminingi ekhona kuvela umcimbi phambili umuntu osuhlela umcimbi ebengemuva kuthi hayi lo muntu uzothatha noma malini lo uyabona izomchazela noma engathathi lutho awucabanga nje egoli kangaka umcimbi kuthiwa ngizosebenza ebusuku edlozini eThekwini ngisukela egoli ethi ngiyosebenza eThekwini kusothiwa ngizolalaphi ngizobe ngidlana abaculi bayakhala bathi imali abaqashwa ngazo zincane banikezwa 10,000 abaculi kuke kwakhishwa imali o50,000 angazi uma beba u24 yini kwakhishwa 50,000 kwathiwa abeze bezodlala ushaman bavuma kwathiwa abalale endlini eyodwa bebe bawu6 ngilala kanjani umculo omunye endlini eyodwa ngibe ngafisa ukwazi izimfihlo zakhe nami ngafisa ukuthi azi izimfihlo zami bake basukuma nokhaza bacomplaina lapho bakhuluma bathi lento la ngiyithandi ke mina ngiyayeka basayigida ingoma namanje okhaza basuka abaculi basobe bangikuma phambili bebanga ukuthi bafuna ukugida lo 5,000 ababili awucabange izintulo eswezila amagose gide izintulo ezigcwala ikhanda umculo umuntu osuke kube kuthanda uhambe ngomene engasakufuni ugcwele izintulo ekhanda manje umthuqasi yabo usuba uquphi itekisi enifike ngayo netekisi awusayibona ukuthi ngakuphi usuyabhayiza manje ufuna ukurequest nedatha ababuye phelo idatha abahlupha ngithi manje so nje indaba labantu befowethu angeke isalungiseka ngeke isalunga kodwa inkinga enkulu ikubo labantu abaculayo yeah ikubo labaculayo abancane ukuthi bezwe kuthiwa usibanibani unemali sebeyogwevana leso sigwiliye befuna ukusondela eduze kwaso bonke how banibani singangena kuze ngene emcimbini sekumele sifonele wena ke manje ngene emcimbini how umcimbi uhlelo abanye abantu kufonelwa wena ngiyazi ukuthi mangivala ifoni bayafonelana ngasayi uyaphapha nje phakathi utshethu sekubona kuwe manje wes manje nje kodwa mina inkinga enkulu kodwa ngingayigxeka kubona nje abaculi uyabona eqinisweni lilonke ngiukhwalithwa abiyela
ngiqale ukwenza umsebenzi wami ngineminyaka emithathu nginama EP amathathu kodwa mangabe ngiqala ngifakwa noShui kwi-post eyodwa kuthiwa sizogidela 10,000 hawu umuntu engisebenza naye efamily oyisalary eyodwa masogidela 10,000 ayikho into ezongithusa ngayo akamkhulu ngayo kumina because imali akayitholayo ngiyizwe egroupini laswe sikhona ukuthi hayi siyalingana sonke nabantu la futhi mawukuthi ungifice ehotela sengilele embhedeni akanayi makuthiwa sohlanganisela iroom yokulala akanazi that sokungivuse ngoba ngimncane ayidle phansi indoda siyacula sobabili nje well so much uyabona nje ukhaza ngiyayizwa indlela akakhala ngayo ne into ke inzima make kusokha inkulumo mhlawumbe izoveza umuntu ofana nokhaza ngoba abaculi bakhona bagaxele futhi baningi abaculi yabo ukhaza lokho sekuzomdushela ukuthi umcimbi lo ngicanti okhahlamba wangakubo noma wakubo owenziwa lapha sekophoqa ukuthi kube neqiniso njalo mawenziwa ngenxa ukuthi ukhaza wakwazi ukubuya eze emphakathini wazokhala yena ngomcimbi uyabo angilazi iqiniso lomcimbi wasolundu ukuthi lingakanani ngoba aze ngisebenze khona kodwa ke makwenzeka izinto singabasolundi yithi sinegama olundi umzukulu somnandi omlabalaba oqala uyibuza ukuthi kwaba khona thina bokuhamba kuphela bangababikho bendawo kodwa ninabacula nikubuzi lokho niyanithi awuzinkunzi sishaya ingoma siyaphakathi yabo so ningabasoli labantu abalokuzama usebenzela lokunina ikhole enso nivumile ningabe nisayilandela imigudu yakho ukuthi hambe ifike hey ever forward yabo so abaculi ukuthi kuzothi kukade kunomcimbi okhahlamba lapha eBergville ngelanga lizobikho nalo abaculi bangakhokhela ukuthi uyabona ukhaza nabafowabo abahle na umcimbi sebenza ibrayi badla ngama status bajabule bahleli nezintombi ubona ukuthi wona ukugaxela la ngase Montrose awazi uma lo petrol uzonela ukufika egolo ma uzonela uthi uyabheka ama status ukhaza udla ibrayi manje uzomenzana ukhaza modi bana lutho uma ngabuthi uzama ukusukuma uyilwisa into leyo kuvele kubhala mayogathi ebuza ukuthi zihamba kanjani ingoma zakho ku YouTube lokhu lokhu mayogathi nako manje shuthi ke into abaculi ngicanti inzima kakhulu kodwa nje ukuthi ilunga mhlambe isezandleni zabo noma ngeke izisalunga ngoba abaculi baqale bangazwana bengakaba ngiyona imali besabanga izintombi lezakhona kuMaskandi kwasuka kwaza izintombi zaze zabona ukuthi lo muntu edume kangaka ngathi akanayo imali because abaculi bayaqonywa kakhulu so nje ibenefit yabo ukuthi bayacula abaculi uqonye noma yipi into mabayifisayo ngoba baculela izintombi vele mawuqala uvuma umuntu uzosukula 5,000 uyeThekwini unezo 5,000 imoto igcwala ngamalini ama-toll gate kuyezansi bavuma kodwa labaculi bajabulela nje ukuthi nje babona la kuyona yonke ipost ekhona abahleli bemcimbi abavelanga bacala lezi umculo osiwethile ehleke tuzomhlebukethi usibambana uzovuma ngiyamazi usibambana uzovuma ngiyamazi asondela ufonela so nje abaculi babhayisana bebodwa manje nje ngeke into yabo ngezilungu nabo abaculi behlanganiswe begqithiswa ifolo lo Maskandi bayathandana laba abaculi if bethandana kungani omunye engakashi yazi ngeke ngafolo umhlelo omcimbi ethi ufuna inamba zantu abawu5 waseMpumalanga akabaza abaya abaculi ngicapha ukuthi ungene la uyaphoqa ukuthi ngenza kanjani lo muntu madoda ukuthi ngimbonise ubukhulu bami kube yimngedwe ngeMpumalanga manje uke wangena omunye umfowethu ngicela nawe uhlela yona imicimbi ngazi African bani kodwa ngicela bazana nokhazi ubona mazi wayeseyitholile uAfrican Heritage intuba yokungena la entweni yabaculi angazi ambhayisa kanjani wabhayisa ukuthi uzowenza umcimbi insuku zibe u3 uyabo washayeka lapha emesethe insuku izoba u3 njoba nje ebethi nawo uyangena uzokhuluma kodwa izomshala into ngoba phela na uyindoda nabiza amkhlela umcimbi kodwa mayifuna ukunderstand abantu lento yokunderstand abantu uDecember manje abafuna ukunderstand ubona nje ukhaza naye vuka nje uba uDecember uyabuka manje ziyagoqwa manje insuku
So kodwa manje osikhenqe nje kade befonelana nawo ukhazi izolo beshaya ucingo luya ngapha nangapha ababhadali yabo kodwa abekho la. ngeke phela beze kodwa ngoba asiyona inyunyana yabaculi noma ukukhulumela abaculi ngizama ukuvezela abaculi baningi futhi abaculi abakhala ukuthi bakhokhela yabo nawo lento iyalimaza lento yokuthi thiwa uzokhokhelwa emva komcimbi bese kuthiwa vumela lokho ngenxa ukuthi awazi ukuthi usetshenzwa kanjani. Eyokuqala nje uyazi ukuthi kuphuphisana kanjani ukuthi umculo ubonakalelele ngase South Beach emotweni engenayo plan uzobhukha kanjani. Webiyele. Uyabo. Manje ke kodwa yapho ikuthi mhlambe ngicanti mina ngumhlatshelwa ngempela khona bazosizakala ngami ngoba futhi sekukhona vela sebesizakele ngami khona ingoma esike sawuyigida le mvungulwani lento yefolo uyayibona ngayezwa nkabe mangigidi ngayezwa nkabe ngoba ngagcina into ehoqayo nami ngisho leyo ngoma ke sike sahamba sawuyigida leyo ngoma leyo kwanenkingana zezimali ngigcine ngiphakamisa umsila ngafosta inkani yokuthi asigcine siyithola le mali kukumanje imali izongena nje kungekudala kade ileli indawo yayo ithulithenya kukumanje izongena ngegama lami kodwa ngiyazi ukuthi mhlawumbe mina ngomunye manje umuntu ozomayinazwe efolweni kodwa ke kulungile anginandaba ngoba lesinqumo lesi ngisithathe mina nje ngami nje ngenkani yami yokuthi nje ngikhathele manje ukuthi cha angikhulumeli mina ngedwa ngikhulumela bonke abaculi ukuthi ngeke phela sekuyazwela manje na uthola ngapha yilona uyakhala naye uhlele odakeni kodwa akafuni ukukhuluma ukuthi hayi kubhlungu ngihlukumezekela ngikhona yabo kumanje mina khwala ngalokusuku manje kwami khwala sekuqaqile khona njengamanje ngibuza ungipharoli ufoyela usikhenqe ngesonto ukuthi akayitholile imali umfoyela nje umbusa akayitholanga ngani imali ungaveza amagama abaculi futhi abazothola imali ngoba abaculi banezikweleti eziningi abayazenze kule micimbi esidlulile manje uma uveza ubuthola ngesonto nawo uzophela labantu banezikweleti eziningi kakhulu so manje mawuzothi uzama ukuthi wena khona isamba bazoqondana naso ngesonto shuthi ke kugcina ngasalanga lutho emabhenki futhi ngiyabaveza ngoba ngifuni bangabazi ukusangana kwami ngisangana kahle kodwa ngoba ngisangana ngilibela egameni labaculi abakazi ukuxhaphaza abaculi la emicimbini esihambayo sihamba siphezulu abantu abawu5 bakhokhela bona barathi the rest nje iphelezelile ukuthi nje hayi yonuka isishiphi lapha ekusantuza imlenze lapha na egcineni hey kodwa ke ukhaza siqiniseka ube nayo imicimbi akade isophile eyazi yena ikhona apha emqondweni yakhe efisa ukukhuluma ngayo kodwa uthe mayisengena ku-live sambalekela isibindi senkulumo yakhe ngoba ugcine ekhuluma ngomcimbi owangakithi kuphela shuthi siwulundi kuyasiphoxa nathi lokho ukuthi kwagcina kuvela indawo yangakithi kuphela leneminye imicimbi ugcisethu ukhaza ufuna ukukhunjuza ukuthi kombe miphi imicimbi uyabona nje manje ukhaza bezokuvezela into kokugida embongolwane ulinde imali yangesonto ukuthi lokhu agida ngoJuni yabo kodwa nje manje ukhazi ubezazi izinto kumele ezikhulume uyazazi ukhazi into kumele ezikhulume la ngobe kulive inshuthi kwanyamalala hayi bekubala bese kubala omunye umuntu oseceleni ngoba ukhazi usenzela ukuthi kungashiya ukuthi kwakusho isiqiniseko mina ngase ngiphawula ngithi ngivela uzungikhokhela awukwazi ukukhokha umuntu okweletayo ave mfowethu ngimela ke into engiyikhulumile yabona ngoba ngisuse lokukhuluma nje mina ngiyakumela nje mfowethu mina indlela yami anginandaba na ngizihambele ngendlela yami angamsebenzi ngempela mfowethu mina we mina ngiyikhuluma into engijike ngoba angiphuza utshwala ngibhemi ngiyazi into engiyikhulume ngayizolo nakhasa ngisangayiphindi kodwa ke even nalezo imali nikhuluma ngazo ukuthi anikhokheliwe zona lezi zakoshowe bantu banempongolwane nanisukume phansi nazi uyabona ngoba abaculi umcimbi usuke ube ngabaculi isiqiniseko maniqala nihlanganiswe endlini eyodwa kuthiwa nikhempile sehlulwa yini ukushaya igama icamp lapho isitela lapho yebo futhi asiyi lapho imali ingangenile yabo bahlulwa yini abaculi asiyi lapho imali ingangenile ngeke bekwenze lokho abaculi bethi asiyi lapho basobehlela endlini eyodwa bamacamp wabaculi ubani wavuka athi bafowethu angiboni kumqondo omuhle ukuthi siye la kungakhokhiwe ngoba sesichazele kaningi miningi nemicimbi esesihambe yabona ngasisoka endlini bani wakhokhelwa nemicimbi nokuthi bethi cha ayingabe sahanjwa le nto leyo kodwa ngeke kubathole bebambisene kulokho uma ke kwathiwa gxeka umuntu oyedwa kuleya group leya abanayo
uba isithesa wonke umuntu uthi uyaqhamuka ubona ukuthi hayi ukubethwa ibona abalandeli labasho ngabangibizwa ndawo bazi bangizonda abacula abanye abanyanyela ukuthi uyacula bakunyanyela ukuthi uyacula awuyenzi lento yobuhlathi abayenzayo baphela uneplan lokuphila futhi zondwa-ke manje hamba lapho kuhlangana khona manje-ke abekho abafana abayizinqa njalo abacula hey bahle bala bafana wenkosi odoti ilento kusagwili ilento uyazi ukuthi wefika buyela kungani-ke yingakho mina ngisayide nophakela umthakathi yabo masinganje kulo buhlathi obusanda bukenzeka nje lobo uphakela umthakathi ingoba ngazi kahle ukuthi leyadidi lenkulumo elikhulunywa uphakela umthakathi ukube likhulunywa umava vokasikhakhana noma lakhulunywa ugay umfoko amapholoba noma lakhulunywa ubani omunye onemali bekuzothiwa hule akekho bezoba nenkinga kodwa the same didi yenkulumo ngoba nakhulunywa umuntu wazana ingakho be-atheka kangaka abaculi nje banalowo mqondo ukuthi imali bayihlonipha bamsapha umuntu onemali angazi ukuthi kwenzakalani ngabaculi phela ukubetha uphakela umthakathi unamandla lawa adingwa abaculi ngabe kade bizwe ibongweni loya muntu ngabe kuphelile ngabe kulumba indlebe wonke umuntu ofuna ukuyorekhoda umbize ibongweni yabo wayivuka kodwa nje manje uphakela umthakathi ngoba uyisiqhwaga lesi esibamba namawashini ngisho ivumile futhi akakayivumi yabo ngisho ngathiwa kuyazayo ukuthi khona into ozoyikhuluma umuntu ukhulumela abaculi ukhulumela abantu angamele abantu bokuyekwa nje lana ngoba bazenza bona kuyona yonke into labantu labo yabo so angazi abaculi sekusele ukuthi umuntu esisuke nentombi yakhe bevashela isigwili efike ninikele ngentombi elokuzanene esigwilini eyishiya intombi yakhe ngoba bagcina sebengasakholelwa ukuthi yibo ngempela abathandwa abantu yeah bafowethu nodumo liyasisanganisa kodwa bafowethu sine pressure yabona mawumculo usuke unenkinga ngempela ngibuye ngibathethelele kwesinye isikhathi ngoba uyabona mawuzohlala mhlambe isikhathi eside ungabonakali poster abalandeli bengazi ukwenzakalani ingakho mina ngithiya ngiveze iqiniso lokuthi kahle hle abalandeli bengadidingwe bengasiboni kuma poster njengokwaza nje ngiyazi vele selonakele igama lami ngeke ngisabonakala bangadideki ukuthi ngoba namhlanje ngingadumanga noma mhlawumbe ingekho into engiyenzayo yingoba imali ayikho so masigcina siba nepressure ukuthi hayi asiye emicimbini senzele abalandeli kodwa abalandeli bafike basijabulele bengazi ukuthi hey siphatanise kangakanani ukusuka la sisuka khona sesizofika la emicimbini mina ngikusho nje bafowethu ngoba siyebo siyakhuluma siyabeka amaphuzu esabekayo ngithi mina umuntu osacabanga ukwenza umcimbi nasebeyenzile bangakhokhela abaculi abahleli bemicimbi abakhokhele abaculi banikeza abaculi imali yabo abanikeze abaculi imali yabo ababevume nabi 10 mnikele lo 10 lelo okuhle ngathi nabeculi asinayo imali eqondile ukuthi ile uma ngabe uthe uno 10 rand nginike phela lo 10 rand lo masukuliba ungidrayisa liba ungishonisa lena le ngilindisa into engingayazi ungilindisa uArts and Culture ukhona uArts and Culture ulinda unyaka wonke kuze kuyofika omunye umcimbi ulinda uArts and Culture kuze kuyofika omunye umcimbi na ushuthi uArts and Culture akakhokhanga uze uyofika omunye umcimbi siyakhoshela abantu bapost left and right emva komcimbi bencoma ukuthi hayi inkumbi zabalandeli bebezikhona bengene ngamasayendeni lezi inkumbi zabalandeli bezingene ngani kanti leyo mali leyo ke kushuthi ngoba phela isikhathi esiningi imicimbi ibali imicimbi lokuzana engetha abaculi mahala isuke kubasuke bengene ngani leyo bantu yini ungathathi leyo mali leyo uhlephulele abaculi ukuthi hayi wemfowethu awubambela ngoba sisalindile bambala ngoba sisalindile lutho ukuze kuphela unyaka kuphela wesibili uthi usuke bokukhipha enye poster futhi ngoba naku uyazi ukuthi siyiphunga mangathi so sizofaka sithi awusicela ukuzolokhuzana ngoba sicabangela abalandeli bethu hayi ilokhuza ezinye zezinto ukuthi ke mhlambe komele ngelinye ilanga kunabantu abafana noNgiga abantu abafana noNgiga uNgiga ke uhlakaniphile mina engakusho ukuthi kuma legends wonke engahlonishwa ngakwenzayo emculweni nani kodwa mina umculo engiseke ngahlangana nayo semdala uNgiga akekho omnye umculo engiseke ngahlangana nayo omdala okuthiwa mhlawumbe uhlakaniphele umculo noma one idea noma onamasu okwenza ibhizinisi elingakwazi ukuthi livikele umculo kunento okuthiwa inyunyana yabona into mangase kube khona inyunyana
noma ngaseyona ke inyunyana mangase nje ku abaculi bebe ngaphansi kwaziwe ukuthi ba reporta kuloya muntu kwaziwe ukuthi usuku register mhlambe company kangige kanje ayoyibiza ngegama lakho kwaziwe ukuthi mawuqashwa uxhumana nangu ngike iyabona nenyunyana yakhe ngoba kunento eyinkinga wena mfoka biyela eyenzakalayo kunesikhathi la khona umculi engazi khona ukuthi sekufanele ashintshe nini ekubizeni lo price ngisho mhlambe u15000 naye nguthathe njenge basic price yinto lo ongayibiza nje mawusuku usayifikela nawe usezwakala ngendlela owezwakala ngawo ukuthi awukhona but kunesikhathi la khona kusuke live value yakhe esuka isinyuka khona uthothi mhlawumbe usuyaqala usutholakala udlala emaklabhini utholakala udlala kwamanye ama-province udlala kwamanye ama-radio stations mhlawumbe angavamisile ukudlala uMaskandi umculo wakho usiyakhula and then lapho ivele yakho kancane iyakhula even ngisho ebholeni ibhola liphethwe kanjalo umdlali akasho ukuthi mina ngo200 million ngizodayisa ngo200 million cha kunabantu abakufundele noma abanolwazi lokutracer ivalue yomuntu ukuthi isuke kuphi ngasephi isikhathi so ibalekile lento yebo abaculi abakwazi ukuyiphatha angebe kwazi lokho abakwazi ukuyiphatha into ebaleke kakhulu ukuthi mawumculi kumele kube khona umuntu ozoba iPA yakho ozokwazi ukukufunela imisebenzi ngendlela akufunela ngakhona umsebenzi kodwa ivalue yakho kubalekile ukuthi kube khona umuntu ozoba responsible for izinto ezifana lezo kungenzeka lokho wemfomvelasi lokho kungenzeka kodwa manje into eshayayo naku ey'ntweni ey'fana lezo ukuhamba umqulu akho uzujulisa ufike ey'ntweni zokuthi ube ne-PA baningi labantu abaney'ginci beney'ginci abanqeni ukuthi befone bethi ngizomukela noma yini uyabo so uyogcina lokhu uhlele endlini ne-PA yakho wena ukuthi komuntu ozokufonela bese kuthiwa lowo ningambizi lo into zakhe zi-straight kakhulu uyabo ukube kuthiwa lamaphepha lawo athi ayasayinwa ane-date bengiyoke ngibenzele mina i-example ngilithathe ngiye ne-lawyer mina ekhotha ithi sekudlule iy'nsuku ey'ngaka ngasebenza akungaze ngiyithole imali yala ngicela sibuyisele umuntu ukuthi ngithole imali yami kodwa abacula lawo maphepha lawo ayikho sho lolutho olufunda vele kusayini and futhi iphepha lakhona libinayo i-date ukuthi le mali izongena emva komcimbi nini uma ngabe kuthiwa udila nakho uzobudila nani uyothi umuntu kwathi emva komcimbi nini lo mcimbi and futhi-ke bese size iphuzuleli kangeki uqinisele ungekho uhlakaniphe kakhulu ikakhulukazi nasey'ntweni zomculo uyazazi kakhulu kodwa njengoba ngithe ngikuvezela into engiyazi nami ngike ngayibona ebihlanganise abaculi okuyinto le ebiyingoma le egidwayo ingoma le ekhona manje egidwayo abaculi ungike ngisazi uma bekhona ntonyaka esisuka kuwona ophelile kodwa ngicabanga ukuthi ebengekho futhi uma ingabangabikho bengekho lokho ebengabangabikho wayebalela ukuphuphuka wayebona abantu akashana biyiginci yabo imbono wayengayibeka ungika kodwa kwakuthiwa angeke sizwe ngongika ungika uqashwaphi noma ubeka umbono behlangene ubabona sebeshaya inguyazana emakhoneni bayabodwa ngoba even nale nto yebhola wena quality ngoba uhlalile nongeke isikhathi eside i-idea kangike lena yebhola kodwa asikho lapho kodwa nje ngibafezela ngingene elwazini lwento eziningi kodwa nje uhlaniphile lo muntu ethiwa ungiga kakhulu kuwukuthi-ke ezinye izinto ukuthi unobuhlaba bokuhlakani bokuyikhuluma noma bokuzenza ushawe i-backup yokuthi lento uzoyikhuluma uyikhuluma kubantu aba-wrong mani izizwe zindlela eyi-wrong ubona imibono yakho isisebenzela abanye abantu lento ihlezi kukhandela inhliziyo embi njalo ukuthi hey lento ya-create-wa yimina kodwa isifana yabo ngoba phela ama-meeting engoma abanjelwa emabhozeni estudio songiga yabo ungiga lo ongakhumbuleki mamele kwenzeke izinto ey'ngenisa imali yabo so kunzima into yabaculi enzima ukuyihlanganisa uma bengakhokhelwa basazoqhubeka bengakhokhelwa abaculi ngezathu sokuthi baya-understanda nabo
hayi hayi kahle. kodwa enye into bafowethu ekufuneka into ehluphayo into ehluphayo jona wena mfokabiyela into ehluphayo yibo labafowethu abeze ngendlala emculweni iyahlupha le nto ukuthi abafowethu beze ngendlala emculweni yona indlala ikhona ngendlela ekhona ngakhona kodwa-ke labantu ngoba phela into eku-understandisayo isikhathi esiningi kuye kube yiyona vele indlala ukuthi hhayi sengingathatha noma abe yini ayi engathi engathi labo bantu laba bengashayeka ngesithende endibeni azi ukuthi ingenzeka kanjani kodwa nje engathi abaculi balaba beze ngendlala bengathi ukushaya ngesithende bebanjwe ngophondo nje bafuthi angazi kanjani yona nizoyenza iplan kumele enzeke iplan ngalabaculi laba ngoba yibo bafuthu yibo labantu abenza enye into bafowethu yibo labantu enye into abenza bafowethu kubenzimanga enye into bafowethu angingagcini ngokugxeka kuphela kodwa ngiphinde ngilibheke elinye isayidi elithi kufuneka ke sibuye sibe nendlela ukuthi ngoba asazi ukuthi access yokungena sijule endabeni ethinta u-arts and culture singangena kanjani ngoba enye yento enye yamasimba lo arts and culture osiqhatha nelokhuzana osiqhatha nabahleli bemicimbi ukuthi bafike bayikhomithe uma ngabe besafaka amaphepha olokhona okucela uxhaso bazikhomithe bathi sizokhokha leyo nto leyo isuke inikeza umhlelo womcimbi ukuthi ayikulungileke angimthatha ukhaza ngimthatha uquality ngithathe yabona ngoba sebevumene mhlawumbe ngenani elithile ukuthi hayi kulungile siyazikhomitha thina si-arts and culture sizokunika u-15 rand ukukhokhela abaculi ivele-ke ulokhwana umhlelo womcimbi usuke senamandla lapho athile ukuthi hayi-ke noma ngabe yini-ke engizoyisho lokhuzana abanye baze bayiveze iproof ukuthi hayi nangu arts and culture uzikhomithile ukuthi hayi ngizolokhuzana ngizoyikhipha imali ukuthi so emva kwalokho ngingagijima mina kakhulu emva komunye womcimbi ngigijima nomhleli womcimbi siyilwa lempi siqhamuka ngapha nangapha kuzama khona ukutholakala le mali abayikhiphi nabo imali abantu ba-arts and culture siqiniseko so angazi ukuthi kungenzeka kanjani mfowethu ukuthi sithole abantu abanolwazi ngoba uMaskandi manje awulandela wonqimphotho ulandela wohleva ngempela abazazi izinto ukuthi bangesize yini mhlawumbe onolwazi ukuthi sikwazi ukuthi singene sijule lapha wekhaza ngiyayizwa into eyishoyo mnothi kodwa ungabisayi-understanda le nto yabona nje ungayi-understandanga nje kuqaleni ungabisayi-understandanga manje ungabisakumele ukuyi-understanda ayikho le nto yokuthi kuthiwa hhayi u-arts and culture uney'nkinga ubuye ungakhokhi ungafuni ukuyi-understanda loo nto ngoba umhlelo womcimbi the time wona udliwa indlala yena usuke engalambile why kuzolamba umculo ofika wasebenza yena ekubeni engalambile engakhali ngalutho akakhali ngani phela naye yini ma ukuthi wayebeka umkhehlo yini umkhehlo wakho ungahlehli yini umkhehlo wakho ungahlehli yini iy'ngane zakhe zingasokole ukuthi hhayi uhulumeni akakhokhile noma u-arts and culture akhokhile yini engakhali ngezinto zakhe yena ey'personal yini ukuqhamuke sekuwumculi nje onenkinga yena ngapha kanankinga musanda ukufuna uku-understanda zonke izinto uke nje uyayihlala lezi zinto nawe uyamxhasa u-arts and culture uyasho ukuthi ngeke uphele u-90 days u-90 days u-3 months ungakhokhile u-arts and culture musana uku-understanda yonke into ngizwe mfowethu angi-understandi ngithi mina kodwa ngifuna ukuthi mina-ke ngiyofika ngithole umuntu ongangithatha ngifaka phakathi emnyango wakho ngizwe kahle ukuthi yeni naba-arts and culture nikhokha nini kahle hle sokwazi ukukhuluma ngento esiyaziyo ngizwe kubona nje ngqo ukuthi hayi anichazeni ukuthi uma ngabe nixhasa umcimbi nina nikhokha after isikhathi esingakanani ukuze ngizokwazi ukunga-understand into ehluphayo ngalezi mali zo-arts and culture into ehluphayo ngawo ukuthi ngashaya iproposal yami eklini ngosiqiniseko ngoba vele nesingisi ngiyasazi yabo ngibhala iproposal yami beklini kule level yokuthi vele kahle kahle iyadeserve ukuthi ngisithole sponsorship sakwa-arts and culture noma uxhaso lakwa-arts and culture kodwa u-arts and culture indlela osebenza ngakhona usebenza ngamadili ukuthi hhayi uma kuzophuma u-1 million u-400,000 uzosala ngakimi masona usala no-600,000 ezinye zey'nkinga lezo zo-arts and culture imali kahulumeni ziphuma kanjalo ngezinye zey'nkinga kodwa ekutheni nayiphuma inhlobonhlobo cha abahleli bomcimbi abaphumela obalo ukuthi ngathi nje njengoba kuthiwa obani ompucuzo baxhaswa ngo-2 million
bani abachaza ukuthi mhlambe ifika leyo mali sekunedili ka-50-50 ukuthi u-1-1 kuyalokhuza yena ayiqhamuki njengoba besuke beshile. Izona zinto lezo abangazisho nje bephumela obala. Kodwa nje mina mfoka Mtolo ukuthi mina into engayisho nje ukuthi abahleli bomcimbi abangabakhokheli abangabaqasha abaculi uma bengeke bekwazi ukubakhokhela. Nani baculi aniyekeni ukuthwala amakhanda ekubeni kungangene imali. Imali ingangenile. Leyo nto leyo bafethu ingenzeki. Ayingenzeki nje loo nto la niyiyekile. Hayi mfowethu kulungile ngizwa kahle mina. Ngizwa kahle kodwa nje hayi mina ngisamile nje ekutheni hayi abasinikeze imali yethu la sesibasebenzelile hayi Nkosi yami abasinikeze siyayicela. Yeah. Hayi. Ake sithembe ukuthi basazovela nabanye. Ake sithembe ukuthi basazovela nabanye kodwa kuyefana mfowethu. Iyabheda lento kungcono ukwazi ukuthi umuntu mayekuzonda ukuzondelana kunokuba ulokhu enjoy umngani bokwenziwa isilimi yawa. Mina ngifithi abantu abayeke ukungigxeka uma bengifice rank futhi belebe kungibuka uma ngifike ngiyasebenza erank yithwebhayi la ngikwazi khona ukuthi ngisupport izingane zami ngikwazi ukusevisa imoto yami ibe sesimeni esiright emculweni angitholi lutho nje emicimbini. Into engize ngithole kuyona imali ikhona la ekuthenini abalandeli njengamanje baloyali futhi ngisasho namanje ukuthi abaqhubeke impela abasilayele kakhulu endaweni la noma ngathi ingoma yami yomculo angathi yami noma ngathi ingoma yomculi awuyizwa kodwa mawusumaza umculo ukhona endimeni ukungena nje uyolunguza la kuma lokhuzani ko Spotify and stuff uhambe uyolunguza kuyamsiza umculi lokho ngoba ngapha hayi sibithwele ubunzima sithwele idombolo ngiyabanqenqela nje bonke abaculi nami ngizwa phakathi lapho ukuthi hayi bafowethu abawulalela umculo wethu ko YouTube ko Spotify nako banibani lokho kuyasisiza sizokwazi ukuphila sizokwazi ukuqhubeka futhi sizokwazi ukuthi unyaka nonyaka kube khona sibanikeza khona ukudla kwendlela. Hayi kuyezwakala mnewethu kuyezwakala kodwa ngelinye ilanga ko file sifaka R100 mfowethu ohambe oyisikela iquantum lakho mfowethu vele ube yi-honor straight. Hey naloko sekungangisiza ngoba yonke engibone engiyazi kangcono leya imboni yamatekisi hayi. Hayi. Ya mfowethu la kuphileka khona mfowethu uqhubeka nje uphanda impela umculo usumngenye indlela manje. Because abantu phela mina mfowethu abayi understand lento ukuthi maye ngifica ngijeka imoto emgwaqeni nabantu nabagibeli athi awu lokho kukhaza ngifice kujeka imoto nabagibeli ayikho imali ngiyithola imali emculweni ayikho. Mina ngiphila ukuchaza so ukuthi ngingalibe ngichaza njalo ekhaya ufune ngibuye ngiphanthe eceleni ngikwazi ukuthi ngihambise lo engikhamisa ekhaya ngizele nginengane ngiganiwe nginomakoti ekhaya awu yey hayi kodwa ngeke bafowethu ibhlungu ngempela into enziwa abahleli bemicimbi bafowethu ibhlungu into enziwa abahleli bemicimbi kuthini ukuthi bangabe besakhipha ngisho okuncane hayi abasiniki imali abafowethu siyayidinga nabo as much as beyidinga nabo asingakhali ngalendlela ayingenzeki lento lena mina angazi ngenze njani angathi ngabe iyaphela lento le ayiphele lento le. Lento mfoko Mtolo angeke iziphele ngikubhlungu nje ngoba usuyikhulumile kubhlungu ukuphaphela into abanikazi bayo abangenayo indaba nayo mawuthi uyabheka uquality okwazi ukuphumela obala uSgwebo okwazi ukusukuma naye aphumela obala uwe niyaphumela obala omayonnaise bangundaza ngapha makuqhamuka kuphawula abahleli bemicimbi bedefend iside labo nathi futhi sesiya understand futhi ukuthi hey nabo abaculi babuye bebe nenkingi kahle kunento ezinye zezinto ziyadinga ukuthi ukube nje niyavela nonke engekho happy ngokuthi imali zenu ayikhokho leyo nto leyo bizoba nesisinde sanele kumhlelo womcimbi ukuthi atatazela alungise lento eyenzeka kwiband yomcimbi wakhe. Kodwa manje ngoba nizolokhu okumanje kuvela njengoba usuvelile sekuzobheka ngalo ukuthi engabe kuzokwenzakalani ngokhaza makubonakala ukuthi liyashayeka igama likakhazi igama likaSgwebo liyashayeka igama likaQuality
emva lokho ke maseke uyabona beqashe bengabe sakhuluma bebasabisa kwenyoka labantu ngoba bayazi ukuthi yizini abazenze bomnyameni noma bayini. So ke egcina kosuku abaculi bazophila nje leyo mpilo leyo. Ilento phela mina ngoba ngisabi mina ngizoyisho ngifika la khaza abaculi bebe nale mentality ukuthi akuphileki nomthandeni. Umthandeni moko wasondela eduzane naye ngeke uzuqashwe, moko wasondela eduzane kwamthandeni uzonyanywa imidi, uzonyanywa okhosini kuzokwenzela nani. Bewaziwa ukuthi uma ufika bewaziwa ukuthi kumele uphile nokhuzana izinto zakho izokhanya. Bewaziwa lo. Kanti manje ezinye zezinto ziyadinga ukuthi i-challenge ukuze izoshintsha. Ezinye zezinto ziyadinga ukuthi zi-challenge lokhu kwangempela ukuze izoshintsha. Namhlanje ayisekho konke lo nonsense. Akekho umuntu osenendaba nokuthi ubani uphila nobani, ubani uphila nobani. Umculo manje useqanyiswa ingoma yakhe. So yinto efanayo ke nale yabahleli bemicimbi. Nabaculi banalowo mqondo ukuthi abahleli bemicimbi kanti abahleli bemicimbi abanayo ipower engako. Uyabona? Leyo nto yabo ingaqedwa i-unity yeni baculi ngoba bakhona ukungena phakathi kwenu yingoba nani phakathi nihlakazekile phakathi nabaculi. Kona enye into nje ngike ngicabange wemvelasi. Uyazi abalandeli bethu bebodwa nje beside indaba zendoda ngayinye. Uyazi abalandeli ngoba bayasithanda bangakwazi abalandeli ukuthi basenzele imicimbi bona themselves. Yeah, singakwazi ukwenza umcimbi but nathi sishawa into eshaya nina abaculi ukuthi nathi asibumbele. Nathi sishawa into efanayo impela mfokomdolo ukuthi nathi asibumbene, nathi ziney'nkinga zethu zokuthi asibumbene nani asiyazi into thina sabantu asikwazi ukubaluleka kwamandla ethu uma sibaningi sibangaka asikwazi ukubaluleka kwamandla ethu njengoba nje sibo 700 njengamanje njengoba sibo 700 bani njengamanje mokuthiwa sithi sifuna ukwenzela abaculi imicimbi angeke kuze kube into enzima leyo kuyenza into leyo engenzeka nje kamnandi kabi kodwa ke masiwenza into kanjalo sekukhishwa ama-account kuthiwa kwenziwa 1 no 2 no 3 abantu bayaqala bayahoxa bahambela kude abantu bayayisaba into ezobakhiphisa leyo mali encane abangeke besuke bengeke beze beyenze lutho kodwa gcina usuku abazi ukuthi ipower yaleyo mali mayisihlangene senibaningi niyikhiphile liyenze enhle kabi imali le engakwazi ukwenza izinto eziningi for abaculi. Unfortunately kodwa ke ngoba bakhona la bayasiza ukuze ngoba siyabadinga nawo futhi bayasithanda kuyomela ke mhlawumbe kuhlalwe phansi nathi futhi siyabaculi nakhona ufune sikuveze ukuze sihlangane ujatshule kube mnandi ingenzeka mhlawumbe umuntu emunye angagcina ekhipha u10 rand baningi o10 rand abamase behlangene bangakhanda imali enhle kukwazi ukuthi kukhokheleke abaculi mhlawumbe kuhambe kuyokwenza umcimbi nokuthi kuxhaphazeke uma ngabe kodwa abalandeli bethu bayasithanda njengoba ngicabanga bayasithanda kodwa bayasithanda wana bayasilalela la kufanele basilalele khona. Yeah. Hayi lakhoza izinto eziningi ilento yemali akuyona into enzima kuwukuthi sonke sabantu sifuna ukulingana nabakhulu futhi bafuna ukuthi siyifile le pain ukuthi asilingani nabo bajaha ukusiqhoshela nathi sisephansi sinalento ukuthi sine competition yokuthi ubani ozovela kuqala. So ke into esishayo sabantu abamnyama ilapho nje lento irotate lapho yithi nje kahle sinenkinga kodwa masingakwazi ukubambana ezintweni eziningi ziningi kakhulu izinto esingazenza sibancane sibangaka ziningi kakhulu izinto esingakhona ukuzenza singavuselana amabhizinisi ngoba ngikutshela mina singakwazi ukuvuselana amabhizinisi singakwazi ukwenza izinto eziningi ezibalekile engaba impilo